Eish, uyabo nyalo ukuthi ngigqobse yini mina lisasafihlela amafutha. Asoze ngive ukuthi lamafutha wabekephi. Mshana bambi ifoni. Malume sofunani manje? Hello. Malume. Mshana ungendiso yena ungendelani isilima sakho? Sekunjani ke manje yabona nawe? Ngathi ngani? Yini? Emafutha ekupheka? Angisho amafutha ekupheka, ngisho lawo okugcobisa. Yebo. Idoni iphelile kana kwabona ini wena? Iphelile idoni. Uthi iphelile? Yebo, mina ngicobisa amafutha econdom. Mshana idoni ngithenge kuleli viki liphelile mina. Iphele kanjani? Kanti bogcobisana noma wabogcobisa? Uthi ugcobisa yini? Emafutha econdom. Ngasanga nami ngigcobisa icondom. Yebo. Condom mina. Yebo, ugcobisa leyo condom mnanzi bo. Utangenda nje ngikubuyisela kusisi mina wena. Ngamani ungibisele. Ho. Thunga into silima sakhe. Ngicobisa amafutha econdom mina.